Kunemfihlo engifuna ukutshela yona. Imfihlo engifuna ukutshela yona ukuthi la engisuka khona eShowe emakhaya, nginomyeni ongilobolile, nginomuntu nje ongilobolile, ngife la ngizofunda. Kwaziwa nje ukuthi ngila ngiyafunda la eThekwini. Akwaziwa ukuthi nginomuntu engithandana naye. Iyona mfihlo ebengifuna ukutshela yona leyo. How can you put me through so much excruciating pain? Zozongcedwa zezikhamera eziphambi kwethu kuba ilizwe linibona. Otherwise, you know exactly how I would react to this. Isona singisike lesike sikunyanyisa ukuthi ngize ngikuyeke, isona leso lokhu sikhuluma la esingcikile ngize ngikuyeke, ingakho ngifuna ukukuyeka. Ngibhalele la ukuthi bangiphelezele, hambe ngiyolanda impahla zami. Okwami nokwakho kuphele nje. Mesiqeda la okwami nawe kuphelile. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, phinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala, ugaqele emkonteni otuze emntwini suka uswala kahla lensizwa madoda, untombi zimqome ebusungu ngoba emini isaba amasokwazo. Nawe uyazi, mangivela nje screenini sakho, it's all about indaba ezishaqisayo. Kodwa ekugcineni hlezi kuzoba khona isolution, phecelezi isixazululo ukuthi lezo ndaba siyixazulula kanjani. Ungakhohlwa ukuthi mangivela nje screenini sakho akukho okuningi engikufuna kuwena. Ulike, ucomment, ushare. On Facebook it's Black Life TV. On YouTube it is Black Life TV. Namhlanje uhlelo esikhuluma ngaphansi kwalo lithi sikhiphe imfihlo. Ezinazi ukuthi episode 2 useason 5. La eceleni kwami sibhalelwe intokazi. Ithi kunemfihlo efisa ukuthi izoyibhodla la kwa Black Life. Ngiyacela ke mbukele ukuthi la ukhona njengamanje. Ungabusanyakaza ngoba ngenzeka ukuthi lento azokhuluma ngayo into ke wadlula kuyona noma into esazodlula kuyona noma into odila nayo manje ngeke uze wazi. You will never know. Basho njalo abelungu. Sisiwami uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngizacela utshela umbukeli ukuthi ubani wena kahle kahle udabuka kuphi. Sanibonani igama uNonhle Isibongo wakaZungu, ngikhulele emakhaya eShowe. Ngihlala la eThekwini, ngifike ngizofunda. Ngibhalele le show le ukuthi ngisize ngikwazi ukuzokhipha imfihlo ekade yayingidla ngaphakathi. Okay. Uthi wakaZungu. Ukhulele show. Ukhule kanjani? Uhlala nobani? Ekhaya ngihlala noma nobaba nosisi bami. Isimo sasekhaya ayasikho sihle ngoba ngikwazile ukuthi ngifuna ukufunda, ngiqede ngize la eThekwini ngizofunda, ngiqede nasevarsity ngikwazi ukushintsha isimo sasekhaya. Okay. So la elokhuzaneni ngoba ufunda? Yebo, ngize ngokuzofunda la eThekwini. Okay. Umama nobaba basaphila? Yebo, basaphila. Okay. Alright. Ngicela ukuthi ke udabuze ngalo njengamanje utshele mina, utshele umbukeli, uyiqale nje phansi uzoyikhipha lephezulu. Imfihlo engizoyikhipha kahle ngifuna ukuzokhipha imfihlo kumuntu engithandana naye manje. Engizomtshela ukuthi la engisuka khona emakhaya nginomuntu ngalotsholwa ngisafunda umatric. Manje lo muntu ngifuna ukumtshela ukuthi cela ukuthi abekuhlanganisile kuphele manje, qhubeke nempilo yami, ngikwazi ukuqhubeka nomuntu engavele engilobolile kwasekuqaleni ngoba lo engihleli naye manje umuntu onodlame kakhulu. Engisaba nokumtshela lemfihlo lekuthi ngenzeka angishaye manje, ingakho ngibhalela ukuthi cela ningisiza kakhulu, kade yayingidla lemfihlo ngaphakathi, ngisaba ukumtshela indlela umuntu ayena. Ngifuna ukuyoqhubeka nalomuntu ongilobolile ngoba ungisize kakhulu, usizile ekhaya ngalezi inkomo ayiletha, basisiza sakwazi ukuthi nathi sibe abantu. Okay. So lo osemakhaya abengazi ukuthi la kukhona naye? Hayi, akazi nje, akazi ukuthi khona umuntu enginaye, wazi ukuthi ngiyafunda la. So uthi wena isizathu sakho sokuthi usabe ukumtshela lo ukuthi unomuntu uyindlela ayiyona, umuntu onolaka? Nolaka, yebo, nolaka kakhulu. Kuye kube khona mhlambe la khona ekubeka khona isandla kwezinye izikhathi?
Akaze angibeke isandla kodwa umuntu uyambona ukuthi hey lo angeke mengase ngimtshele lemfihlo lo kungenzeka ukuthi angibeke isandla. Umuntu ophuzayo. Yebo uyaphuza yena. Mhlambe mangakubuza seninesikhathi esingakanani nithandana ninaye? Hey asikakabi isikhathi eside kwapheli nje u2 years sithandana nje kusayinto yamanje. Yebo. Oh so wena uthi uthi imbangela yokuthi umtshele njengamanje ukuthi unomuntu othandana naye indlela ayiyona indlela sikuphethe ngayo like uthe usuyabona manje ukuthi akayena lo muntu lo obufithe obuyitshela ukuthi uyena. Yebo akayena lo muntu engifisa engibe ngitshela ukuthi ayena nothando lwakhe alisekho. Alisekho. So uthe wena mayingabe ufika kuyena okay ake ngithi ukube ube yilo muntu obufisa ukuthi abe uyena ubuzokwenza njani ngalo semakhaya? Lo wasemakhaya angikwazi ukumyeka ngoba usizile ngempela ekhaya usizile umuntu ehlalisana naye endaweni bengizoqhubeka nje nalo ngiqhubeke ngiyifihle lemfihlo le kube yami nje kuphela. So ngiyayizwa indaba yakho ukuthi lo semakhaya ubungeke ukwazi ukumyeka ngesimo sokuthi ubesiza kini. Kahle kahle mangithi ngibheka indaba yakho lo semakhaya ubumthandela ukuthi kukhona akwenzayo kini like kukhona like ngathini uyanihlangabeza ezimeni ezithize kini hayi ngoba umthanda njengomuntu wakho. Yebo. Ubumyuza kahle kahle. Ngabeka kanjalo ngoba ukumthanda ngimthanda ngase ngenza nje iqiniso kubazali ukuthi ngoba uyasiza lo muntu lo emakhaya. So mawuthi wenza iqiniso kubazali abazali bayamthanda bona? Yebo bayamthanda. Wena umthandi? Cha. Yini ngathini yenza ukuthi ungamthandi because ngathini umuntu okanjani kanti yena? Yena umuntu othe ukukhula mdala futhi kunami ileso izathu esinye sokuthi ngingamthandi ngoba umuntu omdala nami futhi angikhethelanga abazali abangikhethela ukuthi uyena umuntu oright engathandana naye. So manje sewufuna ukuthi uyeke-ke lo kade uzama naye lento uphindele kuyena-ke lo. Yebo ngoba umakoti nje oright. But awumthandi? Angimthandi. Okay, so ufisa ukuthi-ke senze kanjani-ke? Ningilandele yena lo muntu esihlala naye la eThekwini ngimtshele lemfihlo le engimfihlele yona. Asingasapholisa amaseko asivele senze njengoba usho. Hey, mbukele emakhaya. Ngiyathemba ukuthi uyaluzwa udaba usisa lishoyo la eceleni kwami. Hey, akukho lula la ngaphandle. Njengamanje sizolanda yena ke ubhuti. Amchazele ukuthi kwenzakalani. Ngakhohlwa na ukuthi ufake la kuvo la kuma comment. Hlala kanjalo kungasuka sihambile siyabuya. Danko. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Mbukele emakhaya njengoba sithembisile ukuthi sohamba siphinde sibuye sesifikile ke manje shigabeni sesibili sesimlandile kubhuti uzozwa imfihlo usise kade efisa ukuthi amtshele yona. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila Nkosi njani bhuti? Ngiyaphila. Before siqhubekele phambili ngiyacela bhuti wami ukuthi nayinoma yini usisa azokutshela yona uku-avoid ukuthi umbeke isandla. Sibalekela lento ye-gender based violence. And ukumbeka kwakhe isandla ngoba kunamakhamera kushuthiwe kanje kuzoba ubufakazi enkantolo ukuthi umbekile isandla. Kanjalo nawe sisi makuwukuthi khona into ubhuti ongayithandi ayishoyo uku-avoid ukuthi umbeke isandla ngoba nakwena kuzokwenzakala njengoba kade ngichazela yena ubhuti. Ngiyathemba ukuthi umuntu nomuntu uzwile. Yebo bhuti. Okay, ngicela ukuthi utshele umbukeli igama lakho nokuthi udabuka kuphi. Hello viewers, my name is Luando Nokonjo. I come from Epizana, Emakhaya, but I grew up in Market. Okay, sisi wami. Ngisacela ukuthi uchazele ubhuti lelo daba ofike wangichazela lona. Ulichaze ngendlela okade ungichazela yona nje ukhululeke. Ngiyabonga ithuba. Ngibhalele le show ukuthi izongisiza
ngizokutshela imfihlo kade engidla ngaphakathi engifuna ukukutshela yona. Kade ngangisaba ukukutshela ngoba ngiyakwazi umuntu onodlame. Kunemfihlo engifuna ukukutshela yona. Imfihlo engifuna ukukutshela yona ukuthi la engisuka khona eShowe emakhaya nginomyeni ongilobolile. Nginomuntu nje ongilobolile ngifela ngizofunda. Kwaziwa nje ukuthi ngila ngiyafunda la eThekwini. Akwazi ukuthi nginomuntu engithandana naye. Iyona mfihlo ebengifuna ukutshela yona leyo. How can you put me through so much excruciating pain? After all these years, all these months, all this time, sithandana, me thinking I'm the only guy in your life, alone, loved by a woman who is cheating on me on the other hand. Sozoncedwa zizikhamera eziphambi kwethu kuba ilizwe linibona. Otherwise, you know exactly how I would react to this. Isona singisike lesike sikunyanyisa ukuthi ngize ngikuyeke. Isona lesingisileso lokhu sikhuluma la esingcikile ngize ngikuyeke. Ingakho ngifuna ukukuyeka. Ngibhalele la ukuthi bangiphelezele hambe ngiyolanda impahla zami. Okwami nokwakho kuphele nje. Mesiqeda la okwami nawe kuphelile. Oh, sithandwa sami. Inhliziyo yami uvisa ubuhlungu kanje. Kuba umfundisi. Hey. Azile ukuzoshumayela la. Oh, ndithini ndiphenduke ndibe nguSathane. Ndikuphathe kakubi yengoku. Le nhlungu ondlulisa kuyo yona uthi iniphatha kanjani? Ukundazisa phambi komhlaba wonke uba wena unenye indoda empilweni yakho ngaphandle kwami. Do you invest so much love into this relationship? Come on, you can't treat me like this. Athina wakamazwi sisi. Amazwi ami ayasho ukuthi bekuhlanisile naye kuyaphela cela ningiphelezele ngikwazi ukuyolanda impahla zami la bengihlala khona ngibuyele ekhaya ngiyohlala nomyeni wami ongilobolile. Angisafuni nje lutho okungihlanise naye. Uthini ngama feelings wakhe? Usayoxola. Asichithe nawe uthini ngaso? Uyoxola uzobathola abanye abangcono. What happened to our love? What happened to this companionship? What happened to our relationship? Ndagqibela unithanda kaloku wena. Ngoku sewundishiya kanjalo nje undampa umgqomeni okwadoti. Ngoba ngisho nje uzobathola abanye abangcono bazokuthanda nawe ubathande ngendlela eright. Hayi khawubuye uzame phela sithandwa sami. Ungaveli undishiye kanje. Ndizawuhamba ndiyephi? Kudala nje ndikunika inhliziyo yami. Nguwe wedwa empilweni yami. Musuku ndenza lento ndenza yona. Hayi akukho usazokuhlanganisa mina nawe sekuphelile ngoba ngisho nje sekuphelile. Hayi andazi kuba ndithini. Engathi isigqibo seyisenzile. Xa isithi kum sekuphelile. Kanti nenzeni mina kuwe le embi kangaka? Because ndikuphatha kakuhle lonke elixesha. Wonwabile. Naphezolo besikade sothandana, sonwabile. Namhlanje sizongixela ubuya nishiya kanjalo nje. Uthando seliphelile lona eliphelile. Wena sisi uthe umnyeni wakho lo semakhaya umthanda ngoba unemali. Yebo. Lo njengamanje umala ngoba ufuna ukuqhubeka nalo wakho onemali. Ngamanye amazwi lo umala ngoba engenamali usuvuma lo nemali. Yeba yena yikho into angisiza ngayo lo osemakhaya uyangisiza siza nomndeni wami njengoba dengishilo nje eqaleni. Wayena lo semakhaya umthandi. Hayi angimthandi naye. Sengiyomthanda ngendlela. Futhi wena sisi impilo yakho yonke uzimisele nje ukuthi udependele kuyena lo muntu. Yebo. Awekho amaphupho nje unawo empilweni yakho.
Awekho amaphupho, ngifuna ukujabulisa abazali bami nje. Wena uyazicabangela? Ngiyayicabangela kodwa akukho okudlula ukujabulisa umzali. Ngiyaku-understand okushoyo ukuthi kujabulisa umzali, kodwa uthini ngale nhliziyo oziphulayo? Awukungena ecathuleni zabhodi lo, uphinde ungene ecathuleni zomnyeni wakho osemakhaya, ukuthathe lokho engathi kwenzeka kuwena, ubuzokuthanda wena, ubuzokureceive ngale ndlela. Cha, bekuzoba buhlungu khona. Angisho ukuthi njengamanje ngiyakuphoqa kwi-decision yakho oyithathayo. Ngiyayizwa i-decision yakho, but into engiphatha kabuhlungu ukuthi kwayikona lokho umkhethayo awumkhethi ngoba umthanda, umkhethela ngoba ukhona into ayilethayo etafuleni. And lo uyamshiya ngoba nakhu uthi akanamali after isikhathi esingaka usummoshele sona. Uya-understand mhlampe amanye amantombazane mhlampe ngabe usewatholile empilweni, mhlampe ngabe usenonkosikazi, mhlampe ngabe usenomndeni, but wa-sacrifice isikhathi sakhe sonke kuwena. Then eventually wena uzoqhamuka nento kanje. Akukho kusava empilweni, namanje usangamthola unkosikazi awuthola umndeni. So wena bhuti ubungenayo omunye umuntu ngaphandle kwakhe? Hayi bengingenayo Mhlonishwa. Ngazithandela yena from day one. When I approached her and we fell in love at the park. I remember the very first day. The very first words I told her that we will go somewhere with this relationship. Ngoku ndiyaxakeka xa seyindishiya kanje. Ibuhlungu inhliziyo yami, andazi ukuba ndithini. So wathi uma umtshela lawo mazwi lawo wathini? Yena waphendula wathi uyandithanda back. Uba uyafuna uba siye somewhere with our relationship. Who knows? If she had brains, we could have been married right now. Had she invested more love in this relationship than she had already. Yena, she is cheating on me behind my back, unaware. And here she is, expecting me to just accept that and allow it just like that. Uthi ndithini mina? Ndiziphathe kanjani? Ndifile ngoluphi uhlobo? Uzothini sesimethatha isinqumo esinzima ngalento oyithathayo? Uzofila kanjani? Asikho isinqumo esinzima kumele asithathe nje, okumele akwenze ukuthi amkele kuphela. Hayi. Bhuti. Yebo Mhlonishwa. Usisi uthe uma engichazela, wathi wena umuntu onolaka. Umuntu obuya afisa ukumbeka isandla. Kodwa manje njengamanje mangikubona ulaka amakhamera, ngikubona uzama ukuzenza umuntu oright phambi kwalama camera because usisi uthi wena kunezinye izinto obuye umphoqe kuzona. So iyona into ebanga ukuthi agcine esethatha lesinqumo asithathayo ngoba uthi wena kwesinye isikhathi awumhloniphi. Ubengayitshela ukuthi uyilo muntu lo oyena njengamanje. Uthi ubeyitshela ukuthi umuntu right because the first time inhlangana umuntu right umthembisa izulu nomhlaba. But uthe le relationship seyisekujuleni kwayo. Wena waqala wakhombisa ukuthi umuntu onolaka, uthi futhi uyaphuza nokuphuza. Ngabe iqiniso lelo? It's not the honest truth. Not completely at least. Because yes, I am angry and aggressive. I can get agitated sometimes, but I try to control myself. As you can see, had I been that violent, already I would have shown my violence. I would have done something. But here I am, controlling myself as I always do. It's just that when she does something painful, she is thoughtless of another human being. She only thinks about herself and its consequences, but she never cares about how others may feel and how they may react to certain situations. My stability of character has the essence of ukuziphatha. Ndiyakwazi ukuba ndiziphathe ngokuhloniphayo ngendlela ene-character enesimilo. Kodwa xa izoniphatha ngoluhlobo, wena ungaziphatha kanjani Mhlonishwa? Put yourself in my shoes ke ngoku. Umuntu ezokuxelela lamazwi uhleli naye yedwa endlini. Bekuzoba ngcono kuthiwe ungixelela sihleli sodwa, uzonixelela phambi komhlaba wonke. Yabuhlungu inhliziyo yami. Oh, you have broken my heart. Ngiyakuzwa bhuti, ngiyakuzwa. Kodwa ngiyakuzwa futhi uma uthi umuntu obuya la azicabangele yedwa. Kodwa bhuti njengamanje into engithusayo yazi ukuthini? Ukuthi uthe usisi uma engichazela indlela oyiyona. Yabo njengamanje njengoba ekutshela lento.
asazi ukuthi kuzokwenzakalani manisuka la, ngoba kungenzeka ukuthi uphinde wena wenze lento le athi uyayenza umphoqe futhi ufise ngisho ukumbeka isandla. Hayi mhlonishwa, ungakhululeka ngoba sendaziswe nalizwe, and there is evidence and proof right in front of us that this has happened. Now, if I were to put a hand and lay a hand on her, it would take me to court and take me to penitentiary measures, which I do not want to face at this time, for no good reason at least. So, ndizawuziphatha kakuhle ngesimilo, xa engasandinga empilweni yakhe, ndizawuqhubeka ke neyami impilo, naye aqhubeke neyakhe. But we will see whether or not she will need me in the future. We will see whether or not she will miss me and my presence for what I have done in her life. Because I brought a positive change in her life. I've made a positive difference. But now, as you can see, ungaziphatha kanjani unamhlonishwa umuntu ecabangela yedwa, ezicabangela yedwa yena engacingeli uba ufila kanjani. Had she put me in my shoes, how would she have felt? Ya nami bengaphatheka kabi impela, kodwa uthe mayichaza la wathi isizathu kahle kahle senze lokho indlela oyiphathe ngayo as le relationship yeni isiqhubeka. Ukuhlukumezeka akubonile ukuthi kuzokwanda eze kubekezelela neqhubeka naye. Angisho ukuthi ngisayida naye, but ngikhuluma according to into angitshele yona kade fika. Hayi mhlonishwa, yazi yenzeka izinto ezimbi zenzeke emhlabeni. Kuyenzeka ureact nje ngendlela engenasimilo, unganakanga, uzisole afterwards. That is what regret comes with. Kodwa ndiyakwazi bana ndiziphathe kakuhle, ndiyakwazi bana ndizame ukusilungisa isimilo sami. I have a stability of a character and ngizawupractice now that I've gone through this. Ayike shuthi sifike kangqingetshe, sifike esiphethweni emaphethelweni. Bhuti wami ngicabanga ukuthi ukuzwile usisi akushilo, sisi wami ngicabanga ukuthi ukuzwile nawe ubhuti akushilo. Ngicela nawe ukuthi ke ushintshe indlela owenza ngayo ngoba ngaphinde uzithole futhi usula. Ayibona nto. Kodwa akasikho ke lapho umuntu nomuntu usatshela yini inqumo zakhe. Buke lo Black Life, siyabonga kakhulu ngesineke sakho nokusibekezelela. Fikile kubhuti la samchazela imfihlo usisi kade nayo, safike emaphethelweni. Ngiyakucela ukuthi nawe ubhalo wakho umbono kuma comment section. Siyabonga kakhulu. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black